It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. 8 minutes before 10 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala as we are celebrating our fathers. Father's Day. Proverbs 20 verse 7. The righteous man walks in his integrity. His children are blessed after him. Njengoba celebrate baba namhlanje ngifuna sibheke ukuthi yini indoda futhi yini elindelekile kubaba. Ubaba kasiyi ubaba ngoba nakho unentshebe, ubaba kasiyi ubaba ngoba nakho unebhluku akalifakayo, kodwa ubaba ubaba ngezenzo zakhe. Izinto esilindele kubaba, number 1, ubaba is a foundation builder. I-foundation yekhaya yakhiwa ubaba. Ubaba yisiqinisekiso ukuthi wenza i-foundation efanele yekhaya lakho nabantwana bakho. Yakhi foundation bese foundation yakho ibe uNkulunkulu ukuze wakho umuzi wakho uwakhele kwi-foundation eUnkulunkulu. Noma bekhula abantwana bakho bekhule besaba uNkulunkulu, noma bekhula abantwana bakho bekhule bethemba uNkulunkulu. Umuntu oqala ufundisa umuntu ngoNkulunkulu ubaba, ngoba ubaba uyena oyinhloko. Ubaba is a provider. Uyena ukuthi mase kushoda lapha ekhaya kube uyena okhipha okuthile a provide, ngoba i-role kababa ukuprovide for umndeni wakhe. Makunokushoda umuntu nokuswelekile ekhaya, ubaba is a provider. Mawuprovide uthando kubantwana bakho, mawuprovide injabulo kumndeni wakho njengobaba. As ubaba, be a provider. Ubaba is a protector. Ungumvikeli. Siyazi ukuthi noma nganokho umuntu ebusuku makukhona ubaba we are safe, ngoba ubaba serves as a protector. Manginobaba akekho umuntu ongangithinta, manginobaba akekho umuntu ongangisukela, mangunobaba akekho umuntu ongasondela eduze kwami, ngoba ubaba uyiprovider, ubaba uyiprotector. Ngiyacela bevuko obaba bazovikela abesifazane, abazovikela amakhosikazi abo, kodwa uma ubaba bengazazi ukuthi uyiprotector, uyophakamisa isandla shaya unkosikazi wakhe. Kodwa mawubaba zazi ukuthi wena ngumvikeli, you are a protector. Mawazi ukuthi ubaba uyiprotector, ngeke beze bebe khona obaba baphendukela amadodakazi abe badlwengule, ngoba bayazi ukuthi ibona babavikelayo. Obaba bangazazi ukuthi yiba bavikela bamadodakazi abo, uma bengazazi baphendukela einganeni zabo beyibone ziyintombi. Kanti njengobaba you are a protector. Mvikele undodakazi wakho. Obaba, they are the priests of our families. Bangabapriest bona basinxuselayo. Mawubaba khulekela abantwana bakho, ubakhulekele noma bengazi, ubathandazele ngoba umpriest womuzi wakho. Makufanele kuthandazwa, qala ubaba ethandaze ngoba umpriest womuzi wakho. Zazi ukuthi njengoba unekhaya unekwakho, ungumpriest walelo khaya. Zonke izinto iqala ngawe, iqala kumpriest. Uvuka ebusuku belela abanye ethandaza umpriest, ekhulekela unkosikazi, ekhulekela ingane, ekhulekela iprogress elikhaya, ngoba you are a priest of your house. You are a priest for your family. Vuka namhlanje uyi-understand ukuthi ubani. Ubaba wangempela uyaxolela, ubaba wangempela uyabekezela, ubaba wangempela ugcwele umusa. Uyayikhumbula indodana yolahleko eyacela konke ngokwayo, yahamba yaduba ikhaya, yahamba nomcebo wayo. Kodwa noma kunjalo ubaba kazange ayiduba indodana yakhe. Kuthiwa njalo ekseni wayevuka ame abheke ngala khona indodana yakhe ihambe yaya ngakhona, ngoba ubaba ugcwele ukuxolela, ubaba uyaxolela, ubaba upatient, uyabekezela. Kuthiwa every day wayevuka ilinde ukuthi izobuya na, wathi ngelinye ilanga yabuya indodana yakhe ibuyele ekhaya. Wangayibuza ukuthi uphuma phi kade yokwenzani, kodwa wayixolela, wayanga, wayenzela umcimbi omkhulu, ngoba ubaba umuntu oxolelayo. Ingathi ingane mayonile ungafuni ukuyikhulumisa, yiba umuntu oxolelayo. Mawubaba ufane noNkulunkulu. Ubaba upatient. Mangenza iphutha namhlanje kavele anginquma ngilahle, kodwa uyangibekezelela ngifunde ngize ngikwazi ukwenza izinto kahle, ngoba ubaba upatient. Ubaba uyabekezela, ubaba uyaxolela, ubaba unothando, ubaba uyavikela, ubaba ungumpriest womuzi wakhe. Ubaba uyi-foundation yekhaya lakhe. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.